uNosipho. Beautiful. Beautiful. Ayisho. And bekumele usale uthi kayi-3. Khona inyama lapho bhem. Tracy. Ugcwele lengaba. Ningaba lenyama yila. Imi-1. Imi-1 uphela ukuthi adle inyama. Usolala kanjani? Ungangithinti, ungangisikeli, ngoba ngizayifaka manje. Bantu bami bakale. Usolala Let's keep gonna be kanjani? triple, guys. Ungakabaphibele. Thank you, Tommy. Bele. Guys, first gift times 3, guys. Ngingayilahla buhlungu. Anybody with the donut? Ngisafuna. Ungangiqali, guys. Angangithinti. Ungangithinti. Wona musu ungarishashile. La siyazithebhela nje. Sozithebhela nje kahle. Akahluphi futhi lona man. Uyabona sihlala nobani? Yabona mama. Don't panic. Yabona mara A1 nje so shafa. Angihluphi lo. Izolo. Hey. Breeze. Izolo. Bakubeka u-18K babaqeda bakhomenta bathi he's too small. Call me when you are playing serious games. No, uyami. Ushoba. Akabuye phela sibone ukuthi uzoyenza lento bekayenza. It's not a serious game. Usolo Call me. isolo. Cause yena akusile abantu abathanda ukucothelela abantu uma banganama MVP. No. Abacotheleli. Uthe. Ngiyakutshela. 3 roses from 3 people. Or thina sikubizele yena. Sisale simtshela ukuthi roza lapho uthi asikusabi. Asiphushe isikhathi. 2 people. Izimbali. Asiphushe isikhathi yazi. Wona lamadonisi. Abanye abantu abathini. Thank you for the roses. Guys, we need one last person. Thank you, Tommy. Okay. Abantu abayithunga ezimbali. Izimbali. Lasibambezela nina. Nini into eniyaziyo uku-activate amaqeda angingadlali ku-speed. Into eniyaziyo kuphela leyo. Sa-activate, kusalayo sa-activator. Hakuba. Nina ngikhona noku-activate mali ne-rose nel-1. Ni-broke. Nama-rose amanye ngisiwaseyivile. Ngisevele. Niyabhanka nina, nibhanka ngo-January bese nikhipha ngo-December. Hayi. NgoDisemba sokubonisa enye into. Guys, can you try together on the times 2? Ngobheka nje niyabona nana ngisho. Uyabona Trace into mengisakutshela yona ukuthi man, don't panic. This one. Doesn't matter. It's not. There's no need to block, guys. I said don't block. Guys, I want us to stop this thing of blocking. Just mute the person and move on with life. Unless they are swearing. Yes, Domira. Unless they are swearing. Don't block. I think I'll do the blocking myself. I'm just gonna remove the blocking option. No. Oh baby. Oh baby is blocked. Because but don't block, just mute. Mpuke inkulumo. I-freedom of speech uyayithatha. That's a freedom of speech, Pam. Don't block. Those people are actually my followers, bro. Hayi mina ngiyabheka. Mangabe yangisanganela nangaba ngifollow ngiblocker without even thinking. Ngiyafana musa awikho nje into ongenzela yona. Angifisi musa. Ngingeni.
Ngoma ngfollow. Ngiyabheka mina. Mangibona ukuthi alo yangisanganele ngiyabheka. Ukuthi uyangifollowa na. Sometimes angisanganela angifollowa ngizithulele. Ha? Athi time phela thina. Guys, they might snipe, ne? Snipe. Might. Snipe. We might. Snipe. Uhamba Hlule usini. man. Uhamba usini. No man hlule my coins. Thank you so much, my team. Thank you for Tommy Sianda. Thank you, Sianda. Usimhlane kudos. It's either hlule mates. No man hlule my coin. Khona nje kuyiwani kodwa kunihlule. Yasona. Ngiyantshela. Tracy, thank you. And everyone was tapping. Ngiyantshela. Imates or my coin. Ha umuntu yo ukimba yo. Qeda wonke lama chips lawa. Unganakanga yazi and then waqethe nganakanga. Hawu. And bengisathi ngisazolanda isinkwa.